Ngiyabingelela abantu abasha ngegama lika Jesu. Siyayibonga Nkosi namhla abathandekayo, inhle ngekhathi zonke. Isenzela izinto ezilungile ngekhathi zonke. uNkulunkulu wokukhonzwa, uNkulunkulu wokulandelwa, uNkulunkulu wokukholwa nguye, uNkulunkulu wokuhlalelwa. Siyayibonga kakhulu Inkosi bathandekayo. Ngicela basi bheke izwi lenkosi, singadle isikhathi namadatha enu emafonini enu, ma-gadget enu. Namhla ke sizawuthola izwi lenkosi elitholakala encwadini yamahubo, Psalms chapter 119 verse 6 and 11. Verse 9 and 11, rather, verse 9 and 11. Amahubo, chapter 119, verses number 9 and 11. I'm start reading from verse 11. How will a young man cleanse his path? By keeping on guard according to your word. Verse 11, in my heart I have treasured up your saying, in order that I may not sin against you. Let me repeat this verse. In my heart I have treasured up your saying, in order that I may not sin against you. Asithandaze sibonga ukufundwa kwethu baba liphilile izwi lakho. Linguwe lingcwele likulungele ukuyala nokusola nokuqondisa ukuze abangcwele bafinyelele kukukhonzeni okuphelele. Siyabonga kakhulu Nkosi, sibusise ngalo egameni lika Jesu umsindisi wethu, amen. Ngicela basiphendule lo mbuzo bafowethu, asisashumayeli okuningi sikwenze esontweni ngoba si-online, asiphenduleni naye umbuzo noma emibili ngokulandelana kwayo. Umbhalo walencwadi ubuza ukuthi, how will a young man cleanse his path? Ngamanye amagama umuntu omsha angayihlanza kanjani indlela yakhe? Umuntu nomuntu, each one of us, umuntu nomuntu unendlela yakhe. Joba niphila nibancane nimgrubhana ninabangani ni-clustered, but umuntu nomuntu unendlela yakhe. That is why umbhalo lencwadi ebuza ukuthi, how can a young man cleanse his path? Akasho indlela yabo ukuthi singayiklina kanjani indlela yethu noma indlela yabo, abantu abasha bangayiklina kanjani indlela yabo. Cha, kusho njalo kuthi umuntu omusha, you as an individual, angayihlanza kanjani indlela yakhe. Nami nginendlela, nawe unendlela. So endleleni yomuntu, noma ningaphuma esiswini esisodwa, noma ningafunda eklasini elilodwa, noma ningasebenza e-office elilodwa, noma ningaba ngabekhaya elilodwa, noma ningasonta esontweni elilodwa, but umuntu nomuntu unendlela yakhe. Kubalulekile ukuthi indlela yomuntu ihlanzwe. Kubalulekile ukuthi indlela yomuntu ibe clean, ibe pure. But umbuzo ukuthi angayiklina kanjani kumuntu indlela yakhe? Ngoba kusho ukuthi la endleleni kunento yokwenza ukuthi indlela yakho imi kanjani. Noma singaphila sonke, noma singaba ndawonye, noma singesizwana ngento ezithize, kodwa umuntu nomuntu unendlela yakhe. Kubalulekile ukuthi indlela yomuntu ihlanzeke. But ke ubuza ke lo mbuzo ukuthi ke, how will a young man cleanse his path? Bese ke impendulo yakhona kethi, by keeping on guard according to God's word. Keeping on guard
ngokugcina ngokulandela izwi likaNkulunkulu umuntu nomuntu akahlambululi indlela yesonto, akahlambululi indlela yabangani, akahlambululi indlela yethu, kodwa uhlambulula indlela yakhe, ngoba kunento yokwenza ukuthi indlela yakho injani, ihlambulukile indlela yakho noma kayihlambulukanga indlela yakho. So singakuthatha kancane lokhu bantu abasha sithi hayi siyaphila sidawonye sinjani. Okubalekile injani indlela yakho, ngoba wonke umuntu unendlela yakhe, engayihlanza ngokuqaphela izwi likaNkulunkulu. Kusho ukuthi wonke umuntu uqaphela izwi likaNkulunkulu uclean indlela yakhe, akenzeli isonto, akenzeli umfundisi, uclean indlela yakhe. Cleaning or cleansing your part. Ulaka ngeswi likaNkulunkulu. Verse number 11. In my heart I have treasured up God's word. God's word. Ngiyaligcinile enhlizweni yami. Ngiligcinelani? That, or in order that I may not sin against God. Kusho ukuthi noma ngenzani akumina engisuke ngenza okulungileyo, akusimina engikhuluma okulungileyo, kodwa yingenxa yokuthi I've treasured up God's word. Mase likimi ngaphakathi lizongenzisa lokhu kwalo kwakubo inhloso yalo, ngoba izwi likaNkulunkulu lingcwele ngoba nayo ungcwele. So in my heart I have treasured up God's word. Yini indaba ngiligcine, that I may not sin against God. Ukuba ngingakwazi ukuthi ngiphambuke emisweni zakhe, ngigcine nje izwi lakhe ngaphakathi. Ngamanye amagama ukumukela izwi likaNkulunkulu bese uyaligcina, treasured it up, uligcine kuwe, kwenza ungoni kuNkulunkulu. Empilweni bazalwane, ngoba indlela yomuntu yinde, uthela uthefunda la angeke asho ukuthi eminyakeni emibili ezayo uzobe kuphi. Uthela mhlambe phakathi kwenu khona osabheke eCape Town, khona osaya abroad, kukhona osaya lapha. Indlela yomuntu inde, so ayifuneki uyithathe kancane, ufuneka uthola amasu okuphila, uhlangane nabantu asebehlangene noGod, asebehlangene ne-messenger from God above, ngoba labo bantu ibona abantu abaphethe izikhiye zokuphila kwakho. Uyabona ukhiye mawungekho noma ungenzani, khona manje esikhala ngabantu abasha baningi, energetic, bafundile, baphume ma high institution, bathi umsebenza ukho bra nalokho yakulutho nalokho yakukho lapha, ngoba indlela yomuntu, umuntu ufuneka wazi ukhiye wokuphila emncane. Thatha ukhiye wokuphila ukuze ube umuntu ondlela yakhe ihlanjululiwe, ngoba kufuneka indlela yomuntu ihlanjululwe first before akhulume ngokuba prosper, ngokuba nezinto ezivumayo ukuthi no, I've made it in life, khona senginakho bra. Inkinga yenu nina niyayikhohlwa indaba yendlela, kanti umuntu akazi ukufika ndawo engazange wafakwa endleleni. First you cleanse your part, that is the first part of it. Ukuze nje qhubeke yonke into yakho iye phambili, asicheck indlela injani, indlela yakho cleana ke indlela yakho, uyicleana kanjani? Uqaphela izwi likaNkulunkulu, uqaphela izwi likaNkulunkulu. I'm cleaning my way, I'm cleansing my path. Uqaphela nje izwi likaNkulunkulu, ngilamukele ngiligcine kimi ngaphakathi, angiligcineli isonto elithize, angiligcineli umfundisi othize, angiligcineli abangani bami, angiligcineli ukuba ngenzela ukuba obani bathini, but ngiligcinela ukucleana indlela yami. So uma indlela ingekho clean, you won't make it.
noma singathi yenze kuzoba khonani siyazazi imfuno zenu nezifiso nezidingo zenu siyakwazi konke lokho ningabantu vela abasha abafikayo aba energetic abanezifiso eziningi abazibonayo abanye benu bafisa nokundiza kushoda amaphiko. Let's check indlela yakho qala. Injani indlela? How can a young man cleanse his part? By keeping on guard according to God's word. By keeping on guard according to your word. Ngezwi kaNkulunkulu. Ilona ke limazi elimenza kwazi ukuthi indlela yakhe ihlanzeke. Once ke kohlanzeka indlela, nezinto ke zonke kosuya kuzo ke sekulula ukuthi uphumelele ngoba indlela yakho ihlanziwe. Indlela yakho ihlanjululiwe. Waphuma ezintweni ezingcolisa indlela yakho ngoba ufuna izinto ezilungile, ufuna izinto eziright, ufuna izinto eziphumelelisayo kodwa uyinaka indlela ukuthi injani indlela yakho. How will a young man cleanse his part? By keeping on guard according to God's word. In my heart I have treasured up your saying, in order that I may not sin against God. That is my remedy. That is my plan. That is my model of doing things. Ukuze nje ngingoni uNkulunkulu, I treasured up God's word. Ukuze ngingoni uNkulunkulu, ngiyaligcina izwi lakhe. Uthi ke uma uyifunda le version yesiZulu, ngiyalifihla izwi likaNkulunkulu. Lenenye it I have hidden your word in my heart, that I might not sin against God. Hidden the word of God. Ngilifihlelani? Ngilifihlela ukuba indlela yami ihlale ihlanjululiwe. Ngilifihlelani? Ngilifihlela ukuba ngingoni kuNkulunkulu. Ngilifihlelani? Ngilifihlela ukuba indlela yami iqhame ibe nezithelo eziphilileyo. Ngilifihlelani? Ngilifihlela ukuphumelela. Ngilifihlelani? Ngilifihlela ukuba ngingafani nabangayinaki indlela yami. How can a young person cleanse his part? By keeping God's word. Simple answer. But abantu abasha abaningi abayinaki lempendulo emfishane nelula kangaka. Bathatha nje zonke izinto for granted. Why zinhle impela izifiso zenu kuhle ukugijima kwenu nejubane lenu elikhulu elingaka kodwa nikhohlwa nje into encane ukucleana indlela yakho. Once indlela yakho yahlanzeka kupossible ukuba uphumelele. Once indlela yakho iyangcola kupossible ubungaphumeleli. Kupossible ukuthi ube umuntu owevuko obambeyeka izinto zakho ukuthi uma ubamba lokhu ubuyisa ngapha kuye ngapha, uma ubamba lokhu kuya ngapha kuye ngapha. Inkinga, let's check indlela yakho. How can a young person cleanse his part? By obeying God's word. That's the answer. In my heart I have treasured up God's word. Why I'm doing that? That I may not sin against God. uNkulunkulu akanibusise abantu abasha, uNkulunkulu abenani, anenzele enekudingayo, ahlangabezana nezifiso zenu, isibuso sakhe sibe kini, niphumelele kuzo zonke izifiso zenu, anenzele umsa, anenzele okuhle. But wonke umuntu akacheck indlela yakhe. Injani indlela yakho? Ihlanzekile noma ingcolile? Uyihlanza kanjani indlela yakho? Uyihlanza ngokuthatha izwi likaNkulunkulu libe kuwe. Wenza njani ubungoni uNkulunkulu? Ngokulifihla izwi likaNkulunkulu, awuzukona ke uNkulunkulu. Makanibusise uNkulunkulu abeke ingalo yakhe, isandla sakhe sibe phezulu ezintweni zonke, asithandaze kanye nani. Baba wethu ongcwele, uphilile wena uNkulunkulu ngisomandla, umi kuze kube phakade. Uyizwi lakho zonke izinto ezikhona zizodlula kodwa lona limi. Sibusise Nkosi ngalo egameni lika Jesu. Siyathandazela abasha bethu abafana namantombazane,
egameni likaJesu elinamandla iba uNkulunkulu phezu kokuphila kwabo, hlangabezana nesidingo sabo, zambule njengoThixo, uzambulele ukuba baphumelele, uzambulele ukuba indlela yabo ihlanzeke ukuze baphumelele. Siyabonga kakhulu imanathi nakulesi sikhathi la umhlaba unyakaza, kodwa izwi lakho lithi abamethembayo uJehova bafaniswa nentaba seSiyoni yona engenakho nokusanyasanyiswa. Siyabonga kakhulu Nkosi, udumo lonke malusekuwe, mana njalo ubongeka, mana njalo udumiseka, mana njalo ngoba udumo nenkazimulo namandla nobukhosi kufanele igama likaJesu. Siyabonga kakhulu, yenze njalo Nkosi yami phezu kwefa lakho egameni likaJesu Kristu umsindisi wethu. Amen and amen. God bless you.